Akubingelele Felix, ngibingelele uMini nabalaleli bonke kwezaseThekwini silapha eGagasini namhlanje. Siyabonga kakhulu. Hayi bese sikuswela impela lemsakazweni kodwa hayi cha uMadlala uyibambile impela in your absence. Mina ngibonga kakhulu kuma colleagues ami ngokuthi angibambele umuntu besa kakhulu nezikhukhula nezinye indaba zokubuswa kwale dolobha lethu. And ngibonga kakhulu ukuthi nibambisane kahle nabalaleli bonke bambisane kahle nabafowethu. Nathi siyabonga kakhulu sibongele kuwena baba ukhansela Madlala kanye nokhansela uThembo Ntuli. Sibonge kakhulu ke anduba siqale ngalobu besikuhlele ukuthi sizokukhuluma namuhla. Ngifisa ukuthi ngiqale ngikulalelise lenkulumo esithola komunye umlaleli wethu besikhuluma naye kwenye yengosi yethu between 7 and 8. Okay. Siqala nosizo la kunomgwaqo lapha eMalukazi, uMalukazi nje wona i-highway. Ingane lapha eyaMjino 4 ibihamba ngo-6. Umoto isilanda ngo-5 o'clock ngesimanga se-traffic. Engathi wademejeka ngesikhathi kunetha kanti vela ukazi ube muhle nje selokwathi inhlolo wamgwaqo. Injalo ke meya besifisa ukwazi ngale ndaba ke ukuthi iluphi usizo noma likhona inhlelo eninazo ukulungisela umgwaqo lo yalabona ngakamuthwa ubheke phansi lapha on your right ke kukhona iMalukazi ngapha kukhona umlazi ubheke lapha esiphingo ezantsi eLotus Park. Yebo Felix kukhona bese kwangibhotshozela ukuthi kule abakunike umsakazo ukwathola umbiko njengalowo lo sowudlala njengamanje. And nesimo se-bricks lapha eMalukazi yabona iTheku likhahlanyezwe kakhulu zikhukhula kulandelana kusola ke nje kakhulukazi ngo-2017 kuzothi manje and nje kule nyanga uFebruary no March sebenekhukhula ezo4 eshiya umonakalo omningi kakhulu ku-infrastructure yethu. Kodwa sijabulelayo ke manje mfethu nawe mina ukuthi uhulumeni omkhulu usethe indawo yethu uzomemezela usememezele indawo ebenenhlekelelo okuzobe sekukhulula ke imali yokuba sikwazi ukuhlangabezana nawo wonke ke ukulimala kwengalazinda zethu lapha eThekwini. Ngicela ukusho ukuthi leli bridge laseMalukazi eselenza ukuthi ingane efanele ngabe ivuka ngokora ihamba ngokora 26 efanele ihambe ngo5 ekseni umntwana omncane lo na 4 years. And ukuthi kube enye lama bridge azoba ephondweni azoba number 1 kwama bridge esobe siwenza swalungisa kule mali sayithola. No. Sibonge kakhulu ke kanti udaba ke ebesifisa ukukhuluma ukwazi kabanzi ngalo simbonile ke umeya womkhandlu wethu waseThekwini hambisana ke noNdunankulu wakwaZulu Natal ubaba uNtuli niyobheka lapha indawo lapha eNhlungwane eNanda eLamonti njalo zonke indawo ezikhahlamezwe ikhukhula. Akusilandise kabanzi ngalolu hambo lwakho noNdunankulu. Angikale nje ngokudlulisa amazwi enduduzo kuyonke imindeni eshonelwe ihlobo zabo kulezi khukhula bekade sinazo and ababili nje bareportwe kulezi khukhula lezi ezidlule mfethu bawu3 khona umunye wasePhoenix West lekhukhula lezi siphuma kuzona zeviki eliphelile. And kunemndeni ke eminingi ekhahlanyezwe ke kwakuyimizi yayo kwadinga ukuthi ke basuswe bawohlaliswe endaweni ehlukene. Abanye bangena omakhelwane bavula iminyango. Sakhuthaza ukuthi omakhelwane abo behlelwe inhlekelele bavule iminyango babahlalise ukuthi bahambe ngempela nje bohlala emahholo. Kodwa ke phela siyazi ukuthi imizi yethu inkulu kakhulu ukuthi ingamukela abantu abaningi. Abantu abakhahlamezekile babalela kulaba bantu abawu-6,000 imizi la ku-1,452. And njengomkhandlu sizimisele ukusebenza nayo yonke imiphakathi nabantu esisebenza nabo ukuthi
labantu abadisplaceekile bagcine sebe thola indawo yokuthi bakwazi ukukhosela indawo ezizama ukuthi sizakhe manje ngoba sebaningi abantu abazithola bekulesimo kanjalo ke bathi bakhuthaza abantu ukuthi siyesavashela eNanda nje kumfulo phakeme but kuvele kwablockeka ipipe elikhulu enye into ebanga ukuthi ublockeka amapipe amakhulu phakame umfula ugcina usususa engene emzini ukuthi abantu bakithi balahla udoti nemfucuza khona emfuleni and bakhuza ukuthi bangakwenzi lokho ke ninge kosikwenzayo amathimba ethu on the ground bazama ukuhlenga labo abahlangabezana nesimo lesi esikhuluma ngaso. This is absolutely great to hear, which there are some people on standby who are willing to assist. You know, enginewari ngayo kancane la meya ukuthi ngabe imvula zisiphazamise kangakanani kuze sibe ready ukureceive ama visits ethu labajule ukufika ngama Easter holidays bazovakasha eThekwini. Ngabe si ready? Ngabe sizokwenza njani? Well, mfethu uqinisile uyazi ukuthi iTheku liphophula njalo makwama Easter holidays ningi imoto engena lapha eThekwini silindele nje ama visitor angaphezulu kuba 800,000 azongena lapha eThekwini sizobona indawo zokuhlala abantu mabengabhukhanga zohamba kambe ziphele indawo ezibhukwayo sifuna nje ukuthi abantu kube no 63% occupancy rate lapha eThekwini. So sithi ke umphakathi awuze siyabathanda yebo sibenenkinga ngaphambilini kodwa abantu baseThekwini bakhombisile ukuthi siyakwazi ukusheshe sivuke asilali phansi asiwe sibe comfortable ngokuwa but siyawa sivuke sibheke phezulu and sikwazi ukuphinda si-regroup futhi again. Ziningi izinhlelo ke khona nemicimbi ekhona ebekiwe ukuthi abantu babeseThekwini bokwazi ukuthi bathole entertainment kakhulukazi kwezenkolo incelo yezenkolo. Yebo mfethu. No, siyabonga kakhulu meya. Mhlambe ke sesivala ake sithinta nalo daba ngoba sibonile ukuthi khona inhlelo umeya anazo lapha zokuvula iBuffalo's Dry ilandfill lapha. Ngolesina mangaphosisi uyahlangana nomphakathi wase Ward 59 ukuyothula ke zonke nele inhlelo lezi zokusebenza kwale landfill site. Awusitshele kabanzi ngalolu hlelo lelo. Mfethu sinama landfill site of4 lapha eThekwini. iBuffalo's Dry enye yawo kuthe ngoJuly 2023 iyavalwa ngoba abantu besebenzele lapha ngaphakathi at some point there were over 700 people at a go ngaphakathi kwi-landfill site. Sekunzima nanokuthi imshini yethu lemkhulu receive udoti iphinde ugqibe ikwazi ukusebenza abantu besebeqala ukulimala kwase kuba khona udlame okwenza ukuthi le landfill site igcine sivaliwe sesivulile ke manje yabona manje masufika kule landfill site akusadingi ukuthi ungene ngaphakathi sesine sorting facility esakhe ngaphandle kwe landfill site uma udoti ufika udlula kule sorting facility uma ufuna amaphepha uthola uhamba uphenye ufuna amaphepha lapho ufuna insimbi ufuna amathini noma ngabe ufunani nithi ngaqeda imoto masiyaphuma ke nodoto la osuseni ihambe ufaka ngaphakathi kwi-landfill site and abantu laba abaqoqa udoti bewudayisa sesibafome into different about 50 cooperatives ukuze bakwazi ukuhleleka and imsebenzi asebenza manje usuhloniphekile unedignity ukuthi usungakwazi ukukhomba umzalo wakho osebenza kwi-landfill site asebenzi ngaphakathi usebenza ku-sorting facility nalabo ka-exporta kubona udoti emphakathini yethu abawuhlukanisa udoti bangohlanganisa ukuze sikwazi ukuthi uqoqe usukene suse lapho usukene kusizakale labantu abawucoshayo bakwazi ukuthi bahambe bawudayisa indlela entsha ke manje esizama ukuthi sisebenze nakwezinye indawo lokho kuyasiza ukuthi laba abaqoqa udoti uma boqoqa ngendlela ehlelekile kuyasiza ukuthi ne last span ye landfill site yethu iyakhula ngoba kuthi akusewonke udoti esoqoqayo ongena kwi-landfill site omunye uyahamba urecyclishwe ngoba basebewudayisile abasebenzi bethu asibambisane kanjalo nje sokwenza ukuthi konke kwenziwe ngedignity
kodwa inqobo nje mabebambisana nathi ekwenzeni lo msebenzi esiqala ukwenza isivuliwe ke manje iyasebenza lokho kuzokwenza ukuthi uDoti uqhamuka eNorth ungahambi distance ende uye eSouth kodwa ulahle khona eNorth kule ndawo esikhuluma nje namanje. Sibambe lapho Mayor. Sibonge kakhulu ke loyo uMayor weThekwini Municipality umhlonishwa ubaba uCyril Uqabo. Nonkosi uyachazela sibonge kakhulu Nkosi ubene viki elihle siyabonga.